Yey. Uyayibona lento eniqashayo uma kunemicimbi enifaka kuyinyama neziphuzo okuthiwa i-coldroom. I-coldroom ungazi uthi uma beyiletha ifika nezifundo eziyispecial i-course ka-30 noma 15 minutes enikezwa lo suke ezophatha ukhiye. Ngoba abantu abaphatha ukhiye ku-coldroom babehave indlela efanayo bonke. Umuntu angathi nimazi nje kuubaba kuumalume kuubhuti nimazi nje right. Mike waphatha ukhiye ku-coldroom inhliziyo encane evela ivuke kuye. Usuke usumphika. Bane inhliziyo encane bayathetha bayalahleka. Uyabona ke leyo kulahleka uvala. Akancane ukuthi angakalahleka omama sebemile emakitchen balinde umkhono kufanele ukhishe uqotsho kwenza ukhari. Sekuvunyelweni ukuthi thathana umkhono kuleya nyama yenkomo nikwazi ukuthi ke kube yiyona ezokwenza ukhari. Hambani ke nitshela usibani bana ninikeze. Nisho ukuthi kusho mina. Mhlawumbe kusho umnikazi womcimbi acingwa angatholakali. Angatholakali kuze kusho ingane ithi uthe umalume uyogeza uvela uxakeke mayithi uyacinga endlini zala ekhaya akekho asimazi uyogeza aphi noma uyogeza into and mayiseqhamuka kuzoqhamuka engagezile sagqokezo lezo zinto kodwa mehamba la uhamba ngelithi uyogeza yena futhi nakhona usuke engakhulumi kahle usuke ehamba ethetha ngiyahamba mina ngiyogeza manje laba balokhu bevula bevala la bengivulisa bengivalisa indaba yaba ngingeni ngiyahamba mina bazongibona mangibuya ungathi inyama yakho ungathi iziphuzo ezakhe kanti uceliwe kwathiwa wena ngoba bayakuhlonipha abantu phatha ukhiye ukaduke ningabe nisazi mhlawumbe uthothi uyimele ngale uyashela usethola ithuba lokushela ngoba nokhiye wakho usuke sewufunela intambo esewugaxela esifubeni ushela ngawo usuke sebiza intombi athi ake siyoxoxa ngale ithi yahamba intombi athi hayi singahambi kakhulu ngoba vele yimo phethe ukhiye awu ivele ibona intombi ukuthi we la sodla kahle la sizothola yonke inhlobo yeziphuzo kanti vele ngishelo umuntu ophatha ukhiye we-coldroom. Baye inhliziyo encane ngathethisa umnikazi womcimbi athi ngikhulume kahle ngathi la angisadedeli lutho kade fikile nje usibani bani wafuna lapha ngamnikeza 6 yama Coca-Cola manje senifuna enye futhi hayi kahle ukudlala ngami etshela umnikazi womcimbi okuyena othenge yonke lento kube yilokho akazamncenga athi cha bhuti sekufike abantu bakoma abakhwenyana bengane lena usibani bani manje ke kuthiwa ke kukhona ke kubona ongayiphuzi iCoca-Cola bengicela ukuthi sithole noma iSprite manje ke mina ngisengizokhiphela izinto abantu abafika lapha bona yini bafike nokuzokhetha lapha izinto manje ngoba unemenayithi ngukhiphile lo nemenayithi ngukhiphile kuzokudliwani kuzophuzwani mase kudliwe ngoba kusazophuma izithebe manje angithi kusazophuma izithebe lo drink ola sengugcinile ngugcinela ukuthi uzophuma uma sekuphuma izithebe ungazi ukuthi yakhe ngathi yonke lento yakhe yena kucelwe nje ukuthi akaphatha ukhiye usegolozela ngisho umnikazi womcimbi. Bathetha umake wabona idrink ihleli isicethe mhlawumbe etendeni sebephuzile abantu bayishiya uzokayikhulumela umbone seyikhomba athi nansi into ebengisho eyenza ngingafuni ukudedela izinto uyabona nje manje angisavuli manje lapha ufuna bezwe abantu uthi uyophetha ukhiye ngoba buka nje idrink iphuziwe manje isele idrink mina ngiyikhiphile ngale idrink. Hayi man no ni wrong lento eniyenza mayeke wafika wavula icoldroom ivula ithi genge lezi bese yabuka athi ubani oke wakhipha izinto la ngoba lento bengiyipakishe ye wena ngana ungene la ugibele la upakishe kahle le yanto kuthiwe cha ayipakishe iyaphuma vele kufanele iphume uyabona mina sisi ngizothi ngisangabe nguduba lokhiye ngizonika ukhiye wenu ngoba ngempela mina nginitshelile ngathi angisenazo isikhathi uxakeke ukuthi cha akushiwanga ukuthi icoldroom ingavulwa kuthiwe phatha ukhiye ngoba wena abantu bayakuhlonipha kunganikezwe izingane ngoba kuyenzeka ukhiyeni unika umuntu kanti niunika isidakwa sivele sikukhipha wonke ubhiya uthola ubhiya uyahamba uyangale kwangqondo bakhe yena besimshola ukuthi siyazi ukuthi uzokwazi ukucontrol izinto uyabona manje ngashaya isikhathi sokuthi ufune kuphuma utshwala hayi makuthiwa kuzoyiwa kuye niqale nimzungeze uzwa ngisho emakhishini egcekeni kusuke sekukhulunywa kuthiwe hey bakithi anihambe nina niye kubhuti noma niye kubaba ngoba manje uyathetha nje ziyingane ezibuye zithi wema awuhambe wena uyathetha ubaba uyanqaba ukusinikeza asazi manje ukuthi sizokwenza njani abantu bahamba bengaphuzile kwahanje kiwe kuyayoncenga bhuti siyacela phela vula sekulungile sebedlile abantu ngizwile ngithe ngiyeza uzokahlala u15 minutes engizi
Unoze uyabona abanye baze bamqinisela ubuso bamphuce kuthiwa no ngcono ubuyise ngoba benjalo nje bayakwazi ukuthi uthola ukuthi unqaba neziphuzo nje uyayidalela lapha uthola ukuthi lama uvula kwi-coldroom la eceleni ekhoneni sekunobhiya wakhe senabangani bakhe mhlawumbe ababili abathathu asebatshelile abalokhu beya kuye kuyaziwa mase kuphelile impahla yabo baya kuye bayocelenye ungafica sekune six pack esiphuzo eyaphela yamabhiya noma yamasavana hayi nebhodlela lingadlelwa khona lapha lize liphele kodwa awuzani nina nithi nizofuna iziphuzo ngeke ninike iyagoloza ngathi banezifundo ngathi kunezifundo ezispecial eziphuma abawani ngitholele abantu abaqashisa ngama coldroom ke ngibuza ukuthi zibizwa ngani lezi ayifundo futhi bangalinge baphike ngoba sengibabambile ikhona izifundo ze coldroom.